Molweni ngegama likaJesu. Molweni, molweni ngegama likaJesu. Siyabingelela emini egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibuyile enkonzweni ekuseni bese siphuthuma kakhulu, sicela ukunenzela our OOTD. Noma phela siyazi ukuthi okay le miswenke esigqokile niyayazi, kodwa-ke ingubo yenziwe ezezandla. Izandla uhleka phethe isigqoko sami ezezandla isikhwama Woolworths. Ngasithengelwa last year lesi sikhwama. Sihambisana nalezi y'cathulo. Oh, imake. Sihambisana nalezi y'cathulo Uthengelwa lezi. ba? My King. Ya ikona nje kuphela. Oh njengoba nje njengoba-ke ngifake lo blue lo nalokhu bengizama ukuthi ngimeshe yabo ngikwazi ukuthi ngimeshe sithi okay angizame kanje. Ya, njengoba seshilo nje umama wasekhaya hhayi uma ubuka nje uyangisondeza ukuthi ngisondele ngibonakale nami ukuthi hhayi ngikhona. Ehhe, hhayi nakhona lokhu, lokhu kwenziwe la ekhaya, lokhu kwenziwe la ekhaya nale bhuluko kwenziwe la ekhaya bese kuba isicathulo nje kuphela. Asiveli. Awu noma singaveli kodwa-ke isona lesi isicathulo esimnyama naso ngasithenga ehhe. Wasithenga Ngasithenga ngesikhohlwa isitolo engasithenga kusona e-Morningside ya. So ya. Ilokho nje Siyabonga. kuphela uNkulunkulu anigcine nibe nosuku oluhle niphethe kahle Sunday. Siyanithanda kakhulu. Bye. Bye.